Ayibongwe inkosi yamakhosi bazalwane, akabongwe omiyo phakade, umbuso wababusi, ogama lakhe linguJesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela ekhaya labafundi, sanibonani uJesu Kristu uyabuya, masishane, uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Bazalwane, siyabuka lapha kuma social media, siyabuka ukuthi hayi kwangazathi impi seyiphakame kakhulu, iyahlasela impi yobumnyama, iyahlasela impi ye-Antichrist. Bazalwane, singakusho singathi qiniselani, sekuseduze phambili. Qiniselani bazalwane, sekuyisikhathi vele sezimpi seziphakamise izinga lazo kakhulu. Nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilona ize phambi kwamehlo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akacimezile, uyabona. Uma ngabe lo mbuso walelizwe wabulala kabuhlungu inkosi yamakhosi, engumbuso wababusi, inguNkulunkulu uqobo yehle ezulwini, wayiphatha kabi, wayihlukumeza, umzimba wonke ugcwele imivimbo nezibazi zokushaywa. Besingobani thina? Besingobani ngempela? Besingobani la besingeke sifune nathi ukuthi nathi sibuthwale lobu bunzima, nathi sedluliswe kuleyo test. Besingobani? Ngoba ushilo ukuthi uma behluphile umnikazi wendlu kangakanani abendlu yakhe na. uNkulunkulu wayengacimezile, wayengalela ubuthongo oStefane bekhandwa ngamatshe, abaphostoli bebulawa kabuhlungu, abanye bebethelwa, abanye besahwa ngamasaha, abanye beshiswa ngemlilo. uNkulunkulu wayengacimezile futhi enothando olujulile ngathi. Bazalwane, qiniselani, hayi kuyedlula masishane. Futhi ke nathi thina esicashile, esingaphumelanga obala njengaba nenzile ekhaya lezwi, nenze khona impela, kodwa nathi esisacashile singaphumelanga obala, lempi iyeza nakithi, iyeza, isifikile. Ingakho inkosi enguJesu Kristu itheke lezi insuku ziyofinyezwa ngenxa yabakhethiweyo. Yathi uma bezingeke zifinyezwe bekungeke kusindiswe umuntu. Hawu bakwethu, uNkulunkulu abe nani. Nazi ukuthi ke bakhona bazalwane abanani emthandazweni, bakhona bazalwane abanilwisa lempi kungesiyona impi yenyama negazi, kepha kuyimpi kamoya. Kodwa isize iphumele ekutheni isihlukumeze ngokubonwayo ke, isihlukumeze ngokubonwayo, kodwa iqale kumoya, yahlelwa emkhathini lempi nezisebenzi zakhe, ama-agents wakhe, iningi lazo abesifazane,
kuyabonakala ukuthi ukhiphe idemoni labesifazane abalwisana nebandla abadestroya ibandla bese yikhundleni bese emagunyeni. Hayi bazalwane, manini niqinile, nazi ukuthi uNkulunkulu uyabona, nazi ukuthi akusasele lutho, kuyisikhashana ngoba ithi inkosi uJesu kuyakumsizana umuntu ukuba nene azuze izwe lonke kepha onakalelwe ukuphila kwakhe na. Kuyakumsiza ngani umuntu? Inkosi uJesu ithi othanda ukuphila kwakhe uyawulahlekelwa yikho. Ngakho kasikudele ukuphila kwethu njengoba nenkosi yethu yazidela ngenxa yethu. Bazalwane, lo government akanawo nomncane umthetho angawubeka etafuleni kuthiwe nawo umthetho oweqiwe yibandla ukuze lishushiswe, awukho nomncane. Wonke ama-government laws or constitutional law akukho nokuncane angakubeka okuyisicucu kuthiwe nakhu ibandla leqe nawo umthetho ngokuba nini libe ngcwele, ngokuba nini ibandla lizimele gelekeqe lingumbuso wasezulwini. Awukho nomncane. Kuphela banama-excuses engiwezwayo bakhuluma ukuthi-ke kulokhunjwana kuhlukunye abantu, bayahlukunyezwa abantu ngokuthi abantu bahlangane ndawonye bakhonza uNkulunkulu. Kuthiwa kuhlukunyezwa abantu, bancishwa amalungelo abo. Kodwa ugovernment wase-South Africa usekhande izinkubela ngezinkubela zabantu ngama-drugs ababengekho ngesikhathi se-apartheid, izwe lisabuswa ngamabhunu, kodwa namhlanje abantu bagcwele iy'trati badla ama-drugs. Abantu base-South Africa abanamsebenzi walutho, intsha yonke ifile ibulawa uhulumeni wase-South Africa. Asifuyile nje emakhaya kungenxa yamasela afuywe ugovernment wase-South Africa, namaphoyisa angamasela ashushumbisa imfuyo, amasela. Wala noma uthi ulime indawanyana encane, bengilimile la ingatshanyana encane ngoba kuyimi ngedwa endaweni engithanda ukulima. Hhayi amasela kwangazathi mina sengilibhunu elilime ummbila omningi, amasela ayangena ebusuku azowubhonyula ummbila. Kuningi esingakubala okubi, i-corruption, ukubulawa kwabantu, iy'nkabi zihamba ngaphandle ziyajangajaka ziboshwa, imikhuba eminingi eyenzeka ngaphansi kokubusa kwalo government wase-South Africa. Abenzi lutho ngalesi simo, kodwa bagade ukuthi uma bebona umuntu owakha iy'milo zabantu, umuntu ophilisa abantu, umuntu othi abantu ababengcwele, hhayi-ke loyo bayamelana naye kakhulu. Umsebenzi eniwenza lapho bazalwane mkhulu kakhulu. Umsebenzi owenziwa uSitekeni laphayana kwasiza abantu
umsebenzi omkhulu kakhulu. Imisebenzi enjalo ebesiyidinga singabazalwane ukuthi siyenze ukuze ibandla linganciki uhulumeni we-Antichrist, kodwa ibandla likwazi ukuzimela ngoba ibandla lingelikaNkulunkulu umnikazi wamandla wonke. Ma uNkulunkulu engumnikazi wamandla wonke ngeke ahluleke ukondla ibandla, abatwana bakhe ngeke ahluleke, akehluleki, akekho ongangaye, akekho lingana naye. Ingakho wahamba nabatwana bakwa-Israyeli iminyaka engama-45 bengalimi, bengenayo ifemu yezikhali, kodwa sasingekho isizwe esasikwazi ukuma phambi kuka-Israyeli, nesisodwa esake sakwazi ukuma. uNkulunkulu wahamba nabo yonke leminyaka bengasweli lutho. Ngakho-ke qiniselani bazalwane, qiniselani isikhathi esesisele sincane kakhulu. Ningabe nisaphenikha manje, abazalwane mabaqine idolo. Uma ufunda ku-Isaiah 53 verse 7 lithi izwi lenkosi wathula, uKristu wethu wathula njengemvu phambi kwabagundi, ehlukunyezwa ngendlela eyisimanga, kepha akazange aklabalase akhale. Nani fundani bazalwane ukuthi-ke izimo enibhekana nazo niphonsele uNkulunkulu imithwalo ngoba uyanikhathalela. Ningaphakamisi izwi lokukhala ngoba omubi uyajabula ma thina siyizitha zakhe sikhombisa ukuzwela ubuhlungu ukuthi hawu kuyazwela, kwangazathi kuyazwela ujabula ngoba omubi ufuna khona lokho ukuthi abone ukuthi ubuhlungu buyezwela kithi. Yebo bazalwane, iy'nhlupho zemukeleni ngentokozo, nazi ukuthi iy'nhlupho zizoletha umvunzo omuhle ekhaya ezulwini. Uma iy'nhlupho yiqala ngani lapho ekhaya labafundi, vele izwe lonke, ikakhulukazi umphakathi wamakholwa wonke uzobhekana nalesimo, uzobhekana nalesimo. Ngakho-ke uNkulunkulu wenduduzo aniqinise njalo, ngoba izwi lenkosi lithe amagwala nabo bonke abanengekayo, nabaqamba amanga, nabathakathi, nezinja, ney'febe, bangaphandle kombuso kaNkulunkulu. Ngakho-ke qiniselani nihambe ebungcweleni. Into okufanele niyiqaphelisise bazalwane, hambani ngobungcwele, hambani ngobungcwele. Ubungcwele abube khona ngaphakathi nangaphandle, njengoba sihlele sigcizelela indlela yokugqoka, i-appearance yomzalwane ayibe ngecocekileyo. Musa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaMoya Oyingcwele akuhlale nani kuze bephakade. Amen.